King Bhaka King Bhaka Nzama xoxa usiyani osala hlala phansi. Khathele ngona Bhaka wena. Wena ufuna ukuthi kube wewedwa ubamba abantu abaqola abantu wena. Yabona? Angazi ukuthi kahle kahle lezi nyanga za zakudlelana. Woza la. Bhaka awungichazele la. Balance me very quick. Ho ho. Bhaka awungitshele uthi mhla ka 31 Bhaka December uthatha abantu ubayisa kuphi le kwakho. Yabona uyobafaka esizibeni okanye edanyini okanye phela webhaka le nto yakho akusizo ngisho idamu yabona iswimming pool yodaka leyana ngoba into ozakhele yona uvula amanzi nje angene agcwale uvala umpompi. Alright, asidlule lapho. Uthi ungena phakathi laphana umuntu uzokhokha malini? 10000 rand. Alright, buyela ke Bhaka. Bhaka lo bhuti okuthiwa uDr Nyanga yeshumi ufaka abantu edanyini, uyezwa, idamu elingavulelwa ngompompi, idamu elinenyoka phakathi elinomnumzane, ubafaka ngo-60 rand. U-5 rand angazi ukuthi owani okubakhunga noma owani ubakhunga, bese kuthi ishumi angazi ngelokuvula inhlahla phakathi emanzini, okusho ukuthi umuntu ungena emanzini ngo-66 rand. Uyangizwa Bhaka? 66 rand. Wena ukuthi kuwe udinga 10000 rand. Owani ukuthi u-10000 rand webhaka? Awungibhekele down u-10000 rand ukuthi ngowani webhaka. Akhona nokuqola abantu lokhu okwenzayo ke wena ke Bhaka manje. Yabona? Angazi ukuthi wamfunani uKhehlelezi. Ingane yabantu nje angazi wayifunani leya ngane Bhaka, ingenhla iyakwehlula, iyakwehlula ngemisi, ikwehlula ngezimoto, iziwehlule ngogazi. Ayisho indaba. Uma uphika Bhaka ukuthi uKhehlelezi uyakuhlula kubantu ngogazi, into engathengwa. Banini live namhlanje ngo8 ebusuku. Ube live Bhaka ngapha kwakho live, Khehlelezi ebe live ngapha. Ubona abantu ukuthi ugazi lukuphi ugazi. Bayapha abantu abaningi. Uyabona? Woza ukhunti rasta Bhaka ngidla. Uyazwa Bhaka? So ngiyacela ke futhi awuchazele insizwa ukuthi lo 10000 umholo wethu lo owalo phela iyona mali le esiyiholayo abanye bethu, othi wena umuntu avele wonke umholo wakhe nje awuthi bhuqu anikeze wena yani imali engaka Bhaka. Yini le wenza edanyini? Awuchaze nje u-describe ukuthi engake yani, engake yani, ngoba shuthi naku iqola Bhaka. Bheke.